Ake liphinde liyikhethe igumgedlela inkosi enkulu uBombela isitimela samampondo baba mkhulu phakade apha. Nasi-ke isihloko esikhulu-ke njengamanje engisikhishiswa ukuthi sengeke nginaka ukuthi hhayi abantu abaningi ngathi abaze bayithinta le ndaba bagudla iguma. Ikhona umuntu wakwangichaza ngeke ngimusho ukuthi ubani. Bakhona abantu abake beyikhulumile vakashembe nganye indlela ejulile. Isobala bafowethu, isobala. Nombuzo khona uthi ushembe wakwasho ukuthi uNkulunkulu. Kunezinto-ke eziningi ezikhulunywayo-ke makukhulunywa ngaye uqali wendlela dume kanjalo. Abanye bathi umprofeti Isaya, kodwa nje mkhulu kakhulu umbango wokuqala ufike kube umbango oqhamuka kwibandla ama-colonization leli lafikayo, ama-missionaries elaqala ukulwa ngithi kwakungo-1906 ushembe engakafiki lelizwe. Liqala nje ukulwa ngoba phela ukufuywa lokhu nje gcina usukuthanda. Liqala kanjani ibandla ukulwa? Qala kwalo ibandla lamaLuthela. Qala nje kwezinto. Liliswa yini ibandla lamaLuthela? Liliswa ukuthi kunomfundisi walo. Ngaleso sikhathi noko kuthiwa ubani? Wayengushumayeli. Shumayeli bani lo? Igama lakhe uZandile Nkabini. Wenza ukuthi izinto ayikhulunywa kakhulu abantu abaningi-ke abazazi lezi ndaba, ekakhulu-ke abantu abangakholwa noma abakholelwa entshonalanga ukuthi uNkulunkulu ngeke efike eSouth Africa, abakholelwa ukuthi uNkulunkulu umlungu, abakholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhuluma isiNgisi, abakholelwa ukuthi uNkulunkulu ngeke umazi ungafundile ngoba kufanele kwazi namagama ekwenza uyiluma ulimi uthi glory, usho zonke lezo zinto. Yabo, abakholelwa kuNkulunkulu weTrinity, uNkulunkulu ucashile, baye besho-ke zonke lezo zinto. Ngalesi sikhathi-ke endaweni yaseNquthu izwe lijabule nje liphelele, akunankinga ngoba bonke abantu sebeyibukele inkomo ebandleni lamaLuthela. Usuka umshumayeli-ke uZandile Nkabini ngoba phela iposition yokuwumfundisi ngaleso sikhathi okungabelungu ababekulawo ma-position. Abantu nje kwakunzima ukuthi uzofike lapho, bafanele kube isifundiswa esikhulu njengoJohn Nangalibale Leduma, wethenjwe kakhulu ngabelungu kuze kuyima ukwazi ukuthola lesi sikhundla. Hhayi noma ubani ngoba sekwenzeka namhlanje abantu bayitamuzela, abanye bayayiqamba bathi bangabaprofethi, abanye bayayiqamba kube ngababhishobhi, bebe yonke into abayithandayo. Ngalesa sikhathi wangadlalwa, wangasona nje isikhathi sokuganga ngoba phela yena inkolo le yobuKristu yayingakabi nozinzo kahle. Abelungu besabheka ukuthi ya ngabe le nto iyangena kahle nemfeneni, kufanele bebe neshow, kube-ke uyena umlungu khona lokho ebafundisa. Uyoza abona ukuthi base kukhona imfene eyodwa esingene ngempela yajovela bese yithatha seyigcoba-ke. Naye-ke uZandile Nkabini wayethathwa kanjalo, wasethola le position eyabankulu kuyena ukuthi abe umshumayeli. Hawu-ke wakhula lapho-ke eshumayeza-ke abantu-ke ngalokho esikwaziyo namhlanje ukuthi ulindwe indoda, yabo, ulindwe indodana kunje alikho elinye igama kunje. Lokho konke nje esikwaziyo nathi ebesikhuluma izolo esikhuliswe ngakho. Kodwa la ngalimbe le ndoda isathi linde phela
indodana yomuntu kwenzeka iy'manga kuyo, kwavele kwakhulumisha emoyeni. Athi lalela-ke wezandile enkabeni, ngithi njengamanje ngimunikeza umsebenzi wokuthi uhambe uyomemezela ukuthi kuyeza ukukhanya, uyeza uNkulunkulu emhlabeni. Ngifuna umemezele kulo lonke izwe ukuthi kunomuntu ozofika. Lowo muntu uzobe ukukhanya. Lowo muntu lowo uyobe uNkulunkulu uqobo lwakho, uyokhanda umuzi kaNkulunkulu. Lowo muzi uyobe uyiJerusalema elisha. Lamchazela leli zwi leli. Lasho lathi uma esewakhile lowo muzi uyobonakala lowo muzi ukuthi kuyobe kukhona abantu phakathi ababe kufaka izingubo ezimhlophe, befaka amabheshu, befaka imvunulo nabesifazane abayobe belapha kulo muzi. Bayobe bevunula nabo kodwa bese befaka izingubo ezimhlophe. Ngokuchaza-ke leli zwi leli elikhuluma ngwena ethi lo muzi uyobe wakhiwe ngezindlu zesizulu. Lo muzi uyobe unamaqhugwana, uyobe kungumuzi omkhulu, lo muzi uyobe kungumuzi kaNkulunkulu. Ukhona ezulwini, uzokwehla wehlele emhlabeni. Bathi uma usufikile lo muzi lo uyobonakala ngokuthi uyobuyisa imigcaco yasemandulo. Bathi intombi nto nensizwa nsi kuyoganana njengoba kwakwenziwa emandulo. Kuyobuya imikhosi yasemandulo, imikhosi yey'ntombi, imikhosi yokweshwana. Ayonke imikhosi yasendulo yayikhona eyidalwa uNkulunkulu. Uthini uZandile? Yebo na, ithi izwi yebo kunjalo. Ubani wena okhulumayo? uNkulunkulu. Ngithi memezela ngokuthi selizofika ibandla lapha emhlabeni. Hawu, ingananti ibandla akhona nje amabandla lapha afikile. Kanti angakabani namabandla uthi uNkulunkulu bumnyama konke okunjela ngawo. Ngithi hamba umemezele ibandla likaNkulunkulu elizofika emhlabeni ukukhanya. Okuzofika kuyofika nalo muntu oyofika lapha ezweni lasempumalanga, oyobe ukukhanya enobe ningafanele ngisho ukuthi ngaze nimthinte ngesandla senu noma nimxhawule. Ayi, uZandile Nkabinde agolose. Lento yiphupho noma yini? Kanti izwi selifikile impela. Izwi likaNkulunkulu elaliqala ngqa ukufika, noma kukhona izwi elalikade lihlupha ngekhathi zojama nosenza ngakhona. Kodwa leli nje kufika inokholwayo sekunamasonto, umuntu oqala kwafika kuyo izwi. Ifika manje liyizwi likaNkulunkulu. Ifika emntwini nje okholwayo esontweni onesikhundla. Kwaba inkinga-ke lento kulo mshumayeli-ke. Ngikhuluma njalo naye indaba yokuthi-ke uShembena wake wazisho ukuthi uNkulunkulu. Leli zwi leli malikhuluma kuye liqale limthume-ke manje lithi sengiyakuthuma-ke sengifuna ukuthi sizohlangana. Umuntu futhi owokuqala futhi esengasho ukuthi wahlangana noNkulunkulu. uZandile Nkabinde lithi hamba uye entabeni zasobunjini. Ilapho esiyohlangana khona. Ukuchazele zonke indaba. Lokho-ke futhi kuveza obala ukuthi uNkulunkulu lo unesport sakhe asithandayo ngesikhathi sakhe, hayi noma yikuphi. Usubona abantu nje behambe babuka lapha nako-YouTube okanye zonke iy'nkonzo bethi baye emfuleni othile, baye okhalweni oluthile, baye entabeni ethile. Osuke umuntu ezidlalela ngesikhathi sakhe esizona. uNkulunkulu akabi khona noma yiphi indaba, unezakhe indaba yena okhuluma yasho ukuthi indaba ethile, noma-ke uZandile Nkabinde wathi intaba yasophongolo. Njengoba kwenzeka nakubo bonke nje abaprofethi, noMuhammad kwaba khona intaba lapho ahlangana khona noNkulunkulu. Hawu-ke uZandile Nkabinde aphinda inqabe futhi leyo ndawo athunyelwa kuyona uNkulunkulu.
athi ukugologoloza hhayi lize lifike futhi leli zwi ebese lisho lithi yabona-ke manje sengidiniwe uwe sesikhulume kakhulu. Into engizoyenza ngizokwenzela into eyodwa nje manje, ngoba unaleli gugu lalo muzi wakho, lo mfazi wakho, lamadodakazi akho, wayenamadodakazi amabili. Wathi uNkulunkulu ngizoshanela yonke leyo nto. Ngizothatha umuzi wakho ngiwuphosele, ngithathe iy'ngane zakho zihambe nawo lowo muzi. Ngizothi ngosungula ngesiphepho bese uyithatha yonke lento ngoba awufuni ukuzwa izwi lami, ufuna ukuzwa izwi lalo mfundisi wakho owumlungu ofike nale ngqilazo kuleli zwi. Hhayi, kwenzeka iy'manga-ke lapho ngoba wathi uNkulunkulu eyichaza lento ebusuku wavele wasibona-ke lesi sibonakaliso uZandile Nkabinde usuke isishingishane ayisawuthatha umuzi ney'ngane zakhe kuya phezulu ahamba nawo isiphepho. Eyi wakuphapha amalapoti, ngilele ngiyaphupha noma kwenzakala naye wabona ukuthi ayibhedile. Iqala lapho-ke indaba kwela kwaZulu isuke enquthu. Indaba yaNkulunkulu ifikela ebandleni lani labaluthele. Yabona indaba kaSheryl bafowethu, leya nto inkinga yabona ungezwa abantu bekhuluma lapha ko-TikTok. Leya nto kwafa abantu bafowethu, akuyena uNkulunkulu loya obhaliwe lapha encwadini kuphela. Laphana baningi abantu abatshalenja leya nto begoloza. Yabo nje uma ngakubalela iy'dumbu ngingayibali nje lezi eziwu-10 zey'ngane zakhe uShembe Mqalwendlela. Unabantu nje abafayo basemaceleni bebulawa uNkulunkulu bemgolozela ezwini lakhe. UZandile Nkabinde kwaba nenhlanhla ukuthi abantu bafethu balahliwe emhlabeni. Waba nenhlanhla ngoba wathi uma esesatshiswe kanjalo wathi maye babo ngeke ngilahlekelwe zingane zami ezimbili, ngiyahamba mina. Ukuthi bazothina esontweni anginendaba naleyo ndodana umuntu elindiwe, anginamsebenzi. Hawu, wakhala wemuka wahamba-ke manje hambe Shumayela manje ivangeli elingaziwa engelona leli ivangeli afundiswe lona eLuthela. Uhambe ukhuluma ngalo muntu okuthiwa uzofika la, uyeza ukukhanya, uyeza uJehova, uyeza ukukhanya, uyeza uNkulunkulu, uyeza ukukhanya. Kunendodana ezoqhamuka indoda lapha eyokukhanya, eyokhuluma eshumayeza abantu bebuyele uNkulunkulu weqiniso. Iyakhuluma le ndoda, uhamba yonke indawo ukhuluma amazwi afanayo. Lo muntu othi uma esefikile uyokwakha umuzi kaNkulunkulu, lo muntu yobe uNkulunkulu uqobo. Kwanami ngingafanele ukuthinta ngesandla sami. Usho umuntu ohluphekile njalo uZandile Nkabinde, oshiye wonke umndeni wakhe. Angikhulumi ngomuntu osuthu onesitho esikhulu yobona obafundisi laba oshandu laba abakhuluma izinto abangazazi lapha ku-TikTok. Umuntu usho usuthi ingulube yakhe akhulume zonke izinto ayithanda. Laphana kwakufiwa. Yabona ngize ngisho ukuthi ngiyafisa ukuthi leli zwi like lehlele kulaba bantu bebona ukuthi uNkulunkulu akuyona yokukhanya. Kwakubhujwe ngikhazi ukuthi ngempela mangathiwa kuyakhulunywa leli bandla lamaNazaretha likhangele phezulu kwezinto ezinzima kakhulu kakhulu. uNkulunkulu esefikile la, akuwona umdlalo lo. Utshelwa thina-ke sesiyibonile izinto nomlando esesiwulandelile, ngoba ngiyangibona ukuthi abantu abaningi le ndaba bayazi, nawo amanye mhlawumbe amaNazaretha abuye ahluleke ukuyikhuluma kahle indaba yalento ukuthi leya nto isuka ijule kanjani. Sengiyichazile kuma-episode amaningi nayo indaba kaZandile Nkabinde angayikhuluma, kodwa ngifuna ukubheka la ukuthi yena-ke uShembe uma esefikile wake washo yini ukuthi uNkulunkulu, yabo naloku angiyezwa amaNazaretha ekhuluma efakaza ngale ukuthi uShembe akwakusho.
Njengoba-ke lona ibandla lamaNazaretha ikakhulukazi lo lapho kunonyazi lwezulu khona, yilapho abantu abasenkingeni khona kakhulu abahlaselwa ngapha nangapha. Bahlaselwa nangamanye amaNazaretha. Ahlaselwa-ke amaKristu afike ahlaselwe ngokuthi ushembe umuntu. Ukuthi uma uthi uyakuchaza bengabuke leyo ncazelo yakho, bekukhahlele bekubhekisele. Bese besaphothwa yilabanye amaNazaretha akwezinye iy'nhlangothi angalifuni unyazi. Nawo futhi aqhamukele ngohlangothi lwawo, adonse isihlabelelo, aphenye athi ushemba akazasho ukuthi uNkulunkulu, aphenye iy'ncwadi athi nakhula uthi bongani uJehova kube lungile, aphenye efuna ini ukuphikisa leyo nto ukuthi ushembe uNkulunkulu, ngenxa yokuthi asaphuma lapha ekuqaleni engathi lapha nawayesho njalo ayazi kodwa ukuthi ushembe uNkulunkulu kanjani. Kodwa manje uma usuhlukile usuyaphika manje, ususho okunye iy'ncazelo ezingekho. Ngingazokuchaza ukuthi mina wakusho nini ushembe ukuthi uNkulunkulu, futhi abantu ababesho kuyo ukuthi ushembe uNkulunkulu ngesikhathi efika wayevele ehleke kancane engaphiki, engasho ukuthi hayi ngingasho kanjalo. Wayengakusho lokho, wayithulela nje ehleke, bese buza ukuthi uyithole kanjani leyo nto. Bese uyichaza indaba yakho, sizofika lapho. Inkinga-ke khona, kodwa-ke uNkulunkulu kulula ukuthi umbone lapho esuke khona. uNkulunkulu selokhu kusuka ngisho eBhayibhelini lapho kunoNkulunkulu khona, imikhonto ibheka khona. Ngoba uhlala ubone eBhayibhelini amaFilisti, zonke izizwe lezi ey'gcwele eBhayibhelini zayilokhu zibheke ama-Israyeli. Lokhu ziwajugujele njalo, abanye ababengama-Israyeli babehlubuka, begcine sebegqishe nalaba bantu bezizwe. Izizwe sengeke ngayibala zingaphezu kwa-10 ezilapha eBhayibhelini ezayibhekene nje nama-Israyeli kuphela. Njengoba ubona umlando usayiphinda namhlanje, iy'nkolo zonke zibheke amaNazaretha onyazi lwezulu, zithi laba bantu nabahlukile babheke futhi nabo lapho kunekhekhe khona nenkosi yenyosi ekunuju khona. Iyalifuna lo lathu lapho-ke kufuneka ukuthi uma usukunomoya kaNkulunkulu nomunye weqiniso uyibone khona lo lalutho olulapha lapho kunenkosi yenyosi khona. Bake bathi bayalifuna bethi bazolithola bese ihamba inyosi nenkosi yakho, kusala komegele leqe amakhekhe bengenalutho. Fike futhi lapho leso sikhundla ubune. Sekwenzeke many times lapho kusuke kukhona inkosi yamaNazaretha ewushembe ngempela, bewufuna umuzi begcine bewutholile. Mase bewutholile ubuna same time, gijima ulwembu, gijima izinto ezihlaza kuphele kanjalo. Seke ngiyibona eminye ngakhona manje kuphele nya uthi uyabuza kwenzakalani, kuthiwa hayi kwafika abantu abathile ababelwa nobuso kaNkulunkulu bangena la. Inkosi yenyosi yahamba ney'nyosi noju wonke, kwasala kunje. Bathi bayazama kwaphela kwathola ukuthi ayikho lento. Kuba njalo-ke ngifikelwa ukuthi ke ngingabale lamazwi eBhayibhelini ezizizwe lezi ezazibhekene nje zilwa nama-Israyeli kaNkulunkulu noma amaJuda, ngoba phela kwahamba kwase kuba amaJuda abizwa kanjalo.